uNkulunkulu phila kusho uphumelele. Inamba sense of remember noma uyacontributor ku-channel. If awuyimisela ukuba member noma awuyimisela ukucontributor ku-channel, uyisensela number ungayisebenzisi. Uyafona ngoWhatsApp from 9 to 5 kuphela. Asithandile Ndubana Molo Phasa ngicela ukubuza xa ubhopha amaphela amaningi amanye enyuka ngemilenze yami. So asithandile ubehanjwa ngamaphela emzimbeni cathi mgijima nje mahamba. Nake singakusho yini amaphela ama-cockroach. So one ngokujwayelekile uma uphupha amaphela kuwuphawu lokuma emaningi ekuhamba nje caca amaphela noma uhanjwa amaphela ngoba kukhonjiswa ukuthi-ke ushaywa ngesichitho ukuthi kumele uthole izindlela zokusixosha. Two, kwabanye kungaba kanje uma uphupha amaphela uphawu lokuma ekuhamba lawo maphela kungenzeka uzungezwe nje abantu ababi abagcwele kunya noma uhobholo ongeke babhubhudle ingcebo noma imali yakho. 3, kuyenzeka ukuthi uma uphupha amaphela uphawu lokuma ekucaca ekuhamba kuhle uma ekuhamba ukuthi wabulale ngoba lokhu kungenzeka umkhuleko wakho kanye izwasho noma imithi oyisebenzisayo ukususa isichitho nokuqhesa imoya emibi iyasebenza yabona. Uma ukuthi amaphela ngesikhathi ekuhamba ukwazile ukuwabulala ngabe wabulele ngedumu noma wabulele ngasho ukuthi yonke imethod oyisebenzisile ibe effective ukuxosha leso sichitho. Ngabe kade ukhuleka wayibona usuwabulala iyasebenza imkhuleko yakho. Ngabe uyafutha uyaquma senze imithi ethile iyasebenza leyo mithi. Siyabonga-ke besibheka la uphupha uhanjwa ngamaphela nje yabo khuphuka kwemzimbeni.